Ukhona umoya kaNkulunkulu indlela osebenza ngayo. Into kaNkulunkulu ijulile and akekho oyiqondayo. Izwi likaNkulunkulu nje enye indlela esingayiqondi. UNkulunkulu usebenza ngendlela yakhe engaqondwa umuntu and engaziwa umuntu. Namhlanje kufika izwi kumina lithi lento kaNkulunkulu enye indlela esingayazi futhi esingayiqondi. Lithi leli zwi malikhuluma nami uNkulunkulu akanqeni ukuthi akuyeke. Usebumnyameni, usezinkingeni, usesithandweni somlilo njengamadoda amathathu eye laphayana esithandweni somlilo. Akuyeke uNkulunkulu emlilweni ushe. Akuyeke uNkulunkulu enhluphekweni ey'ngxakini, ukhala, uxakekile, ukhuleka, ufasta, like ucela umsebenzi, ucela ukuthi uNkulunkulu ashintshe isimo sakho. Athule nje uNkulunkulu. So uthi manje lo muntu mangabe ekhuluma yini into eyenza uNkulunkulu enze kanjalo? Uthi uNkulunkulu uyakwazi ukukuyeka because lisuke ithemba lingekho. Kukhona la siye sikhuleke khona but sikhuleke ngokuthi kufanele sikhuleke but ithemba likho. Kukhona esiye sikwenze because kufanele sikwenze kodwa sinalo ithemba. uNkulunkulu uyakwazi ukuyihlolisisa inhliziyo yabona ukuthi lo muntu ungifuna ngoba engifuna noma ungifuna ngoba kuleso simo. So mangabe ezokhuluma kumina namhlanje lo muntu uthi uNkulunkulu usebenza ngendlela ejulile engenakuqonda umuntu. Ungathi usengxakini, uxakekile, uhluphekile, ungenamndlu, ungenamuzi, ungenamsebenzi, usemlilweni usha, ukhala umemeza. Kodwa ngoba you have no faith ukuthi uNkulunkulu angakukhipha akusindise. Awunalo ithemba ukuthi uNkulunkulu angasiguqula isimo sakho. Awunalo ithemba lokuthi uNkulunkulu angakwenza kwenzeke, angasijika izinto. Ngoba phela senza izinto ngoba sithi ekugcineni kufanele sikwenze. Kanti uNkulunkulu ubona yonke leyo. So lithi leli zwi namhlanje uNkulunkulu mangabe usazoza kuyena uthi God, ngiyakhuleka because kufanele kukhuleka. Nkulunkulu ngiyakhonza ngoba kufanele ukhonzwe. Nkulunkulu ngiyakhala kuwena ngoba kufanele. Sesiside isikhathi like uthule nje. Awukakabi nalo ithemba. Unalo yini kuqala ithemba lokuthi uNkulunkulu uzoshintsha isimo sakho? Unalo yini kuqala ithemba lokuthi uNkulunkulu angayijika impilo yakho? Unalo yini ithemba lokuthi uNkulunkulu angakukhipha kulomlilo oshayo kuwona? Ngoba kusengenzeka sesiside isikhathi uxakekile, ukhala, uhlupheka, ungenalutho. Side isikhathi ukhala ungenabo abantwana. Side isikhathi ukhala ungazi ukuthi uzothathani uhlanganise nani. Kodwa unalo yini ithemba ukuthi uNkulunkulu angashintsha, angakukhipha kuleyo nto, angakukhipha kulobo bumnyama ngoba yonke into ifuna ithemba kuNkulunkulu. uNkulunkulu uthi ngifuna ukuthi ngikubone ukuthi ungithemba kangakanani. Unalo yini ithemba neqiniso? Ungithemba ngenhliziyo nangomphefumulo nangakho konke kwakho ukuthi mina nginguNkulunkulu owenza izinto zenzeke. Ungithemba ngayo yonke yini indlela ukuthi mina nginawo amandla ngoba uthi uNkulunkulu zingaba khona zonke izinto but he is the only one onamandla okukhipha egibeni lomcuphi. Angakusathi uSathane akuzuze. Bangakwenza konke. Ungahlaseleka ngazo zonke indlela, uhlaselwe yonke imimoya. Kodwa mangabe umkhola uNkulunkulu konke lokho kufana neze ngoba uNkulunkulu like ukusebenza kwakhe kufana nokucwayiza. Mangabe sethe sengikhona konke kade sekuthiwa ngeke kuze kwenzeke. uNkulunkulu kwenza kwenzeke. So wena unalo yini ithemba lokuthi uNkulunkulu angashintsha isimo sakho? Lisho njalo namhlanje leli zwi lento kaNkulunkulu ijulile. Akekho oyaziyo, akekho futhi ongathi uyakwazi ukusebenza nokucabanga kukaNkulunkulu. Uyena yedwa wazi ukuthi wenza njani. So kulobo bumnyama okubona, kuleso simo obhekene naso, angishumayeli but ngidlulisa imfundiso ukuthi uNkulunkulu ufuna ithemba lakho ngoba ukukholwa kwethu kusenhlizweni. Ukukholwa kwethu kungaphakathi kunembeza wethu. Yenza lento uNkulunkulu ayifunayo. Mthembe noma isimo singathembisi. Khala kuyena noma ngathiwa kwenze njani. Ube nethemba lokuthi uzosiguqula isimo obhekene naso.